Ngiyavala mabake sengiyavala ekseni ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje bamba sengiyavala. Ngivumela ngikufundele ivesi elilodwa namhlanje u2 Corinthians chapter 4 verse 1. Ngakho lokhu sinalenkonzo njengalokhu sahawukelwa asidangali. Nanti ivesi namhlanje uqala ngalisonto siphetha ngayo inyanga kaJuly. Ngakho lokhu sinalenkonzo njengokuba sahawukelwa asidangali. Elubambelele igama lokugcina kuleli vesi elithi asidangali. Amazwi lawa abhalwe umpostoli Paul ebhalela ibandla laseKorinte. Umpostoli Paul ubhala lamazwi after suffering a little while, after going into prison for several times, after eshayiwe wahlutshulwa ingubo zakhe, wamiswa phakathi emphakathini, washawa phakathi kwabantu bebuka bemgumule nezingubo, wafakwa ejele ebusuku kumakhaza kubanda, wahlala khona engadlanga nanokudla, kwenziwa zonke izinto ezibhlungu ezenziwe ngaye. Ngoba ba-analyzer nabafundi iBhayibheli bazokutshela ukuthi kubantu abaningi abaseBhayibhelini uPaul uyena muntu ofakwe ejele kakhulu kunabantu abaningi eBhayibhelini. Kodwa simuzwa lana ebhala ethi noma ngingenile ejele kodwa asidangali, noma ngiaccuseiwe ngezinto eziningi kodwa asidangali, noma ngishawe ngemivimbe ngopha igazi kodwa asidangali. Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma nomuntu esezimnethile empilweni, oseshayekile empilweni, azabone sengathi uNkulunkulu akekho noNkulunkulu akamfuni. Umuntu othi mayebheka izinto ezimshayile abone sengathi akaqualify nokuphila emhlabeni. Ngicela ukukutshela ukuthi seyifike zonke izinto ezikufikele kodwa asidangali. Sewuzamile nokufuna umsebenzi ungawutholi kodwa asidangali, siyaqhubeka futhi. Sekwenzeka izinto othi mawuyicabanga ingqondo yakhe ihluleke kuyimumatha nokuyibamba, uyibuze impendulo ungayitholi, uyibuze ukuthi kodwa uNkulunkulu bewukuphi kwenzeka lokhu. Kodwa uthi uPaul sekwenzakalile konke asidangali. Ngiyazi inhliziyo yakho namhlanje ibhlungu iyophigazi ngezinto ezenzakalile, kodwa ngiyacela ungadangali, uphinde uvuke namhlanje uthemba uNkulunkulu ngempilo. Uthemba uNkulunkulu ukuthi konke kuzolunga ngoba kukho kungadluli. Zonke izimo zempilo ezisifikelayo ziyafika bese siyadlula. Ayikho isizini engadluli futhi asikho nesilonde singapheli. Alukho nosizo uNkulunkulu akangalungisi, ayikho nenhliziyo ephukile uNkulunkulu akangayilungisi. Asidangali bafowethu, siyavuka futhi siphinde sizame impilo, siyayincenga, siyaqhubeka, siphola ngendlela. Kungaba buhlungu namhlanje kodwa uNkulunkulu uthi singadangali. Ungadangali nawe mfethu, vuka uphinde uyithathe ubheke phezulu uthi ngiphakamisela amehlo ame entabeni. Usizo lwami luvelaphi na? Usizo lami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Athi uDavide babheka kuye bakhanya, ubuso baba busoze bajapha. Asidangali noma kunje, noma sishayekile kanje kodwa asidangali. Yebo kubhlungu, inhliziyo iyaqaqamba kodwa siyavuka, siyazama futhi ngoba asidangali. Usho njalo umpostoli Paul namhlanje. Asidangali bafowethu, asidangali. We never give up. We get up and we rise again and we try again. Sizophola ngendlela. Asidangali. My name is Pumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.